Hey, sekuyinyanga ke kaJuly. Ngomsombuluko kuyobe kungumhla ka6. Umhla ka6 ke omkhulu eSouth Africa. Siyakhumbula ukuthi umhla ka6 ila zaqala khona. Saqala uyindoda le uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi ethula ispeech sakhe esashintsha izwe lonke. La athi khona mina bengizihlalele kwaZulu Natal. Ngizinakela inkinga zami nase ke nina niyanginaka. Kwaqala ke le message ke esikuyona njengamanje njengokusho kaJulius uMalema uJuju. Ya Juju sikwimess sisekakeni kodwa kakhulu wena. Mhlambe abanye sike sayiveza izinto ukuthi asazi ukuthi lola suku sizolibuka kanjani. Abanye bathi ama celebration, abanye bathi hayi kusayeli kabi. Usuku ongafanele silikhohle yes kodwa ukulicelebrate akabi into right. Abanye ke babeke nje imibono eminingi, abanye bathi hayi thina la kuma social media wethu izinto ezifana nama profile singayishintsha nje sifake lona ikhanda laleya ndoda ukukhombisa mhlawumbe inyanga yonke yokukhombisa ukuthi nangu umuntu owasibuyisa wasifaka endleleni sesiphelelwe ithemba. Sishintshile ke nami ngishintshile uMambushi indoda eblanket ohlaza ngikhiphile Nhlokohlela inekhanda elisha njengamanje. Angibingelele Nhlokohlela la. Kunesakhe senzekileke esithinta uGeneral uMajor General uFiroz Khan. Before mhlambe singene kuyona leyo nto leyo because ngoba sizoba nezitori eziningi esizozenza ezifaka yona le ndoda uFiroz Khan. Sizoqhubeka bese siqalile mhlambe lesi esikhuluma esikusona njengamanje esesi5 esikuwufakazi bakhe. Ube kufanele avele ke eboxini ngomhla ka1 akwenzekanga lokho. Sizoziveza ke la sizoyenza ama-update amaningi kodwa kakhulukazi ngoba sike sasho ukuthi ama-update wonke kaGeneral Khan sizowenza ku-YouTube. U-YouTube ke uyiyona Inhlokohlela. Ungena kuyona Inhlokohlela ungaya nje nalapha kuwona lo TikTok ufike upress lapha na kula magama abomvu ano YouTube uzobusungena kalula ku-YouTube. Ufike lapho usubscribe usuyosithola izitori kalula zama-update kaFiroz Khan. But ezinye izitori sizobe sikhona nazo la. Kodwa eziningi sizobe siyiphushela ku-YouTube. Kufanele uhambe uqalaza. Yes, asibuyele endabeni. uMajor General njoba sasishilo phambilini ukuthi uyovela uMadlanga Commission ngomhla ka1 July obekuLwesithathu ke waleli sonto. Into eyenzekile ebhlungu bekune game lapha Bafana ekuthe mangabe iphela kwase kuvela imbiko engemihle yokuthi uMajor sengathi usedujuliwe. Imibiko eshaqisayo ke leyo yavela yasabalala kuma social media nayo yonke indawo. iNCA yayisikhona lapha ngakapheli ngisho 30 minutes esigamekweni. Yasiqophela ukuthi hayi akasekho la uthathiwe usesibhedlela esimele Milpark leyo. Kwavela ukuthi udubuleke okhalweni. Indaba ezibhlungu ke lo. Kodwa ke nayo ke into isiqala ke seyivela ngenye indlela ke manje. Uma ngabe ngokophenyo sekuphenywa ukuthi kwenzeke njani. Ukuvezile yena ngomlomo wakhe ukuthi abamdubulile bekuyimoto iMercedes emhlophe iyabaleka amabhemu ababili. Bathathe nazo zonke izinto zakhe kwamafoni nama laptop akhe. Nayo ke indaba isiqala ke ngokwabaphenyi mabefika esigamekweni bathola ukuthi uhlobo lemoto nje ayisebenzisayo imoto yeSuzuki imoto echibhile. Akufani ke naleya ndoda. uFiroz Khan sengathi umuntu osebenzisa izimoto ezi bulletproof futhi ezivikeleke kakhulu engadubuleki
unazo lezo imoto ziningi. Angithi ke kwavela ukuthi umuntu ogwilike kakhulu lapha esiphoyiseni. Ziwu4 imoto lezanazo. Kwenzeka kanjani ukuthi mase kusondele izinsuku ezinjengalezi akhethe yena ukusebenzisa imoto engavikelekile. Okwesibili, kuyasho ukuthi umuntu oqashwe kakhulu ayekupha ama-security akhe noma abaqaphi bakhe. Uma besondela ke bayathola ukuthi bafica amagobolondo amabili ey'nhlamvu zesibhamu se-9mm eduze kwala elimelele khona. Kodwa uma behlola imoto akukho la idubuleke khona. Futhi nangaphakathi alikho nanegazi ngaphandle komhlanzo owawukhona. Uma bequbula imoto beyipequlula baze bafike nala kuhlala khona i-spare wheel. Uma befika khona bayayithola i-laptop le kuthiwa ilahlekile. Nawo sekukhona ukusolisa yonke. Uma befika okuphawulekayo ukuthi sengathi i-ambulance ayiseduze ngoba akuphelanga ngisho 30 minutes wayengasekho esigamekweni. Siyazi ke eSouth Africa usizo lokuqala alukho olwakhe lashesha kakhulu. Akwaziwa nokuthi wathathwa ubani futhi ngapheli nalowo 30 minutes kuthiwa wayesewumuntu osese-theatre. Wayesese-theatre esehlinzwa. Wayesekhishiwe inhlamvu eyodwa kwase kushoda eyesibili. Yaningi information ngesikhathi esincane. Ziningi insolo. Akugcinanga nje futhi lapho. Utholakale inothi noma incwajana encane esamuntu oyishile lapha ebhaliwe ukuthi kuyofanele kuboshwe siyazi umuntu ke ohlale evela nomuntu ongadingeki General Dumisani Khumalo kanye nomseshi othize okuvela ukuthi omunye wabaseshi abaphambili abaphenya leli cala aboshelwe lona. Siyakhumbula ukuthi uKhanu ke waboshwa eboshwa nalo kuthiwa uGeneral Kadwa kanye nomlisa osomabhizinisi waseThekwini owangena e-airport o-R Tambo namanye amatshe ayizimbiwa phansi ngokungemthetho abenza ke ubuqhophololo bokuthi bambize naye ngephoyisa bemkhipha lapho. Wathi meboshwa waseveza amagama abo base befika bona bakwazi ukuthi bamkhiphe lapha. Leli cala ke elike lamvayisa ngisho ejele. Ilowa mseshi ke naye kuthiwa fanele aboshwe. Now ufikile ke ubufakazi ke umhla ka1 ke manje liyaqala icala. Asiqhubekeni ke ku-YouTube siqhubeke nokuthi ukulalelwa kweMadlanga Commission kuqale kanjani, iziphi izinto ezenzekile.